Mamela, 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 mamela le ndawo, mamela. Kukhona into endifuna ukukuxelela yona. Kukhona into endifuna ukukuxelela yona. Hallelujah. So ithi le ndawo uPawulos uthi ndafunda ukuthi entlalweni endikuyo ndanele. Glory to Jesus. Ndafunda entlalweni endikuyo ukuthi ndanele. Glory to Jesus. Eyona nto endifuna ukuyithetha ke phaa emakhaya ukuthi nokuba yintoni onayo ngawo lo mzuzu, yanela yiyo. Nokuba yintoni onayo ngeli xesha, yanela yiyo, ngoba yinto uThixo akunikeze yona. Glory to Jesus. Kumele wazi ukuthi singabantu asilingani kwaye asisoze silingane. Kukhona abalapha, kukhona abalapha. Abantu ke benziwe ukuthi bangalingani, ngoba uba ngaba besilingana bekungeyobakho mntu yokuhlonipha omnye. Kodwa ke ngoku senziwe asalingana nguThixo ngenxa yeni yesizathu. UThixo unesizathu, ngoba uThixo ayikho into ayenzayo angenaso isizathu. So ndifuna ukuthi ke kuwe phaa emakhaya ukuthi yanela indawo uThixo akubeke kuyo, ngoba ukungoneli kuzala ikratshi, ukungoneli kuzala inzondo, ukungoneli kuzala ukunqwenelela abanye abantu izinto ezimbi, ngoba awonelanga indawo uThixo akubeke kuyo. Glory to Jesus. Ukuba ngaba uThixo akakubekanga kwii-riches, wakubeka kwi-poverty, licebo likaThixo nelo. Glory to Jesus. Don't undermine indawo uThixo akubeke kuyo. Appreciate what you have.